Msweli. Ngaye ngakubona kancane yaphila nonke kodwa. Yes. Uyi. Oh niyasebenza kanti. Hayi uxola no Msweli uzovela ke futhi manje lapha ku live. Ibhakede live. Vela nonga. Awusho sami ibhakede. Kodwa hayi ngeke uzobuya khona. Kulungile thatha ushintshe. Ngithatha imali yakithi nonga. Sengibona ngamehlo manje. Umuntu usehlala emsebenzini ngilongibuka ngilandela indaba yalo mfana. Yabona nje manje ngifuna ukuhlanganisa zonke izibalo sibuka ukuthi sishoda ngamalini. Imali efuneka lapha u33,000. Ngicela ungakhuphi. Akusiye yakhe imali kaNkulunkulu akusethu. Angifakele nami ke. uNkulunkulu ukhuluma nawe. Akusiye yethu angikuceli wena. Hey wena khuza. Hayibo kaveli. Ngizofakela nami. Hayi akazuvela hey vela wena khuza vela. Ukhuluma la redweni. Angilana esilungisa lesimo salana nje. Silungisa lesimo khawela kithi. Siyabonga mfowethu. Siyabonga kuba mfowethu. Silwe nokungcola. Ukungcola kula kwamaphumula ngikwazi ubangcolile. Uninga. Hayi. Wakhula ingane yomuntu. Siyabonga khawela kithi. Siyabonga. Thank you. Hey vela wena khuza. Mina ngizonikela kanje na. Nikela papa. Mina bangibiza ngoLove Mo ke. uLove Mo udlala ibhola. Hayi chafuna phela. Uyamazi noshafuna. Hey wena khuza hey. Ngenze i-road block. Hawu. Wena khuza vela wena khuza. Siyabonga khawela kithi. Sengenze i-road block la. Siwenza la kwamaphumulo. Ngifuna le mali ihlangane. Siyabonga. Hawu vela bamakhelwane anisaveli. Bavele bacofa amafoni. Hey. Vela. Hey. Vela wena khuza vela. Hey wena khuza vela. Hey amacala kwamaphumulo lena vela nibafowethu vela naqhawe. Vela uthende kuphela. Vela nimaqhawe kithi. Amacala kwamaphumulo esiwalungisayo. Sheshe. Hey wena khuza. Hey vela. Thank you. Siyabonga qhawe. Hey. Vela. Hawu wadlula kanje. Hawu wena khuza vela wena khuza vela. Hawu wena khuza vela khuza. Siyabonga. Hey vela wena khuza. Akusakhulunywa vela. Senze road block udaba lo kwamaphumulo. Vela. Thanks lungu udaba la kwamaphumulo. Hey vela. Hawu uthakana imali. Hey vela. Vela niyaganga la maphumulo nezokungcola. Wenza ngathi awukesazi. Hayi sengibuya khona ushoda imali le ngizoxoxa nafaka vela masishane. Hey vela nenza ukungcola labantu bulala abantu bamaphumulo funa siklinika amala amadoda. Hey vela. Thank you. Siyabonga. Thank you. Vela qhawe nakho yake. Siyabonga qhawe la. Thank you very much. Thank you. Hawu. Vela. Hey. Bawesikhomla. Bavala. Hey. Niyolwenza lo chatting. Bawukwenza lo chatting. Vela yelo kuzongakafaka ungashawa lo chatting. Nihambise ngaphi lo chatting ni. Siyabonga qhawe. Bamba nangu 5 ungawuthi ngawushilo 5 uhambisana nakho lokho kwenza vela welo khusi niphuthume nelo chatting niphuthume nelo chatting hambani ke niyovalela abanye ugesi kodwa lo 5 sesothathile. Thank you very much. Thank you. Yeah. Thank you very much. South Africa bantu bakwamaphumulo iLembe district sizobala la sifuna u33,000 sizonibalela ukuthi kushoda malini. Hey wonke umuntu akafake bafowethu ngeke size sikwazi. Faka le mali iyafuneka kusasa kufuna before 10 sebeqedile ukwenza postmortem. Sekulindwe thina sifaka imali kuhlela usuku lomncane. Hey lona. Hawu. Ayakenwana. Hey wena khuza. Vela. Sifuna lokho fakani bantu base South Africa.
wonke umuntu akafa khona abanye ade befaka lapha sazochecka lapha kwi-account ukuthi bafaka into engakanani ngiyawufuna ngeke nithi ngumholi wenu ningangilaleli ngeke umholi onjalo ongalalelwa kusho ukuthi ngikhipheni futhi aningivotelanga hey wena Khuza vela ngikhipheni ke ninga hawu wena Khuza hey wena Khuza vela wena Khuza sifuna lo 33,000 uphuma esikwazi ukukhipha ingane lapha emakhazeni izongcwatshwa ekhaya ngeke ungami isikhathi eside kozokudlula abanye le manje ayifuna nakho kwethe siyabonga kakhulu hey bangi roadblock angiphoyisa ngangibavimba kanje yavuka inyama ogqokweni ntatha vula upelepele siphoweni hey wena Khuza hawu vela wena Khuza vela silungisa amaphutha hayi silungisa amaphutha amanye amadoda hawu hlanganisani wena Khuza hawu ubuke ziyadlula ezinye amadoda hawu madoda hey hawu keep hey ziyadlula ezinye ngiyabonga wena Khuza hey ukhomsebenzi omuhle hawu hey wena Khuza mana hey yema faka hey sifuna 33,000 hey ngibona bani siyabonga qhawela kithi hawu hey wosani hey roadblock hawu hey vela ngizothatha naye kakhona sanibona njalo emotweni velani silungisa amaphutha kwamaphumulo hey hawu yeheni bangibuka Jesu Kristu hawu vela thank you very much siyabonga thank you thinda phela thinda wazi ngomthatha no uyarekhoda kodwa Victorize hey nazo ezinye zingidlula unisasho hey ngisekho lapha hawu haya ngizovela hey hawu wena Khuza nazo ezinye zengishiya hey ngibe lapha ethombe lapha vela silungisa iphutha lakho maphumulo ngifuna le mali ngifuna kusasa le 33,000 sufake siwaze ningalibuya akube njalo bafowethu akube njalo ukhona nemali lapho sengizoyibiza ngamagama manje ngiqhuba kanje hey akakho nemali sathi bakhokhela nkabi yami awusuka madoda nazo ezakithi madoda nazo thank you siyabonga kakhulu no ikonze xa sibhakede siyabonga qhawe maphumulo hey come yeah come nakya siyabonga kakhulu sizosenza ngithi safuna lo mngcwabo siqedele indaba lo mngcwabo sifuna fika la hey fika faka mpitshana nakho-ke faka mpitshana hawu wena Khuza faka mpitshana awu khona kithi faka mpitshana awu ngafuni faka noma yini ungakubali faka hey hawu yikukhulu kakhulu lokho kuphela kukhulu kakhulu kuphela siyabonga qhawela kithi sikhuza umkhulu hey ukhona ophethe imali la usekhona nakufaka mali faka mali thank you very much thank you sifuna kugcwala imali iyashoda 33,000 futhi sekushoda manje I think manje kushoda u-32,000 ukuze 33,590 no-90 cent eSwazini belethe ingane la sizoyincwadi imkhuba yala hey lo muntu okakhanda hey lo kakhanda ayakhulu hey khulu hey wena Khuza vela hawu vela wenta vela silo nokungcola kwamaphumulo ukungcola nibulala abantu hawu
Hawu ingane zabantu. Hey! Hey! Hayi sathuma la. Vela qhamalazana. Vela zodwa vela. Hey, uyiphushe masishane ngazivalela abanye. Thank you ngwenye ngiyabonga kakhulu bafowethu. Asiphusheni. Thank you so much. Thank you. Hey, now. Hawu. Woza NM. Akame ngapheshela usisi. Hawu. Ngakubo la umakhelwane. Makhelwane. Hey Makhe. Hey Makhe. Vela Makhe. Noma yini Makhe, thatha noma yini Makhe. Noma yini Iconsi xa Ibhakede makhelwane. Silungise isimo siyabonga makhelwane. Thank you very much. Siyabonga. Hawu, hey. Niyaphila insizwa. Akunalutho uthi awunayo imoto vela. Hawu velani hawu. Ngeke phela lento ayihambi ngemoto. Vela welokhoza. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Siyabonga amaqhawe akithi. Thank you. Hey! Hawu! Vela! Hawu! Hey! Vela! Thank you. Ayibenjalo. Hawu! Vela! Hey! Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Thank you very much. Siyabonga. Thank you. Hey! Hey, South Africa. Asebenzeni ingane kababa. Siyabonga ukugawela ke. Siyabonga kakhulu bafowethu. Uzumile manje. Nalomncwabo uzumile. Le mali kufuneka kusasa sibe sesini ngo10, sesina u33,000 sikhokhela isidumbu. Ibuya ingane zongcwatsho. Kucama ukuthi siwe sazumile manje sesiyacabanga nje enthi hayi kwenzeke iphupho. Siyabonga kakhulu maqhawe akithi. Siyabonga insizwa zakithi. Usenze umuntu uqhubeke phela. Siyabonga kakhulu bafowethu. Asibambe sivikelane. Hey, hambani, ngakhuluma isikhathi eside hambani. Hey! Hawu. Hey, Shombela. Vela welokhuza. Hawu. Wayifaka ngathi ufuna ukuyiphelezela. Ngiyiphelezela ngizoyicindezelela mina. Hamba. Go. Ngizoyicindezelela mina. Hawu. Hambani. Mawusufakile uhambe. Hamba. Hey. Funa kube clear la. Ngaze kudaleka ingozi ka10 rand. Hey. Njani? Hawu. Imoto enhle kangaka. Ana lutho. Hawu, hey. Ayi lana akunzima ukike baka. Hey! Makhelwane. Oh, uyakhumula Makhe. Siyabona noma yini makhelwane. Ngisho uzofaka lip ice. Uyabona noma ngabe yini. Noma yini makhelwane. Zama. Puthula makhelwane. Kuyaphetha siyayifuna le ma. Amhlophe la bahosi ke. Hey, buthula thela noma yini makhelwane. Thela ungabali ungabuki. Thela makhelwane. Thela Iconsi, thela nesipeletu konke. So qhasa ufaka makhelwane. Hayi ungasamakhelwane. Nanga umuntu ozozedlula. Nakho makhelwane. Iconsi xa Ibhakede. Siyabonga kakhulu. Sowenza umehluko. Uzobona ingane soyingcwaba. Ngani nizobe nikhona emncwabeni. Soyingcwaba ngayo le ma. Hey, woza. Ungasho ukuthi u-empty. Hey. Was. Yadlula le nkani. I-toll gate. Hawu, wafika e-toll gate. Mobile toll gate. Kwenye khawela kithi ngiyabonga mfowethu umsebenzi omuhle sisebenzeni bafowethu. Sizowenza yenzeke le. Ayilona weloli. Hawu. Ayilolo. Hola ngesona. Hey! Hayi. Hola ngesona. Akaholi. Siyabonga. Hawu asilalanga. Sila imoto enjengopetrol. Sifuna ukuyenza lento, sifuna siye sonke siyofihla le ngane. Silande ngayo le. Ilandwe yinina. Sizokwenza. Kuzokwenzeka. Siyabonga kakhulu ma. Thank you so much. Asiyenze yenzeke lento. Thank you. Siyabonga amaphumulo, siyabonga R74. Thank you.